Molweni guys, namkelekile nonke kwezi Chisape Entertainment Channel. Bethunana isolezwe lithi uyakhalaza umculi kaMaskandi uMzukulu ngokungamenywa emcimbini eThekwini ohlelwa nguXolani Mcineka. Lo mcimbi uzoba ngomhla ka-12 August 2023 eMoses Mabhida People's Park. Ndizonifundela njengoba ebhalile guys uMzukulu uthi I understand ukuthi angikho special ngaleyo ndlela. Kodwa bhuti Xolani mfowethu sekungaze ngisale kuyo yonke imicimbi eniyihlelayo kanti ngenzani mina? Okanye uma nifuna ukupruvela izwe ukuthi ninamandla angakanani okubulala iartist sekungaze kube yimi. Ngoba naku ingoma kazwelonke ngafowuna ngaze ngayeka. Akukho owaphendula ucingo lwami. Ne-email ngayithumela njengoba kushiwo. Uma kukhona lana okumele ngilungise okanye ngixolise khona nisho ngilungise kunokuthi kulambe izingane zami. Abantu bathi uJumbo makalinde iGospel Festival. Hayi kabi, kunikwe uMzukulu ithuba kuba uMzukulu njengoba ecula uMaskandi abasoze bamfake kwiGospel Festival. Abanye bathi uba akayilungisi lento uXolani abazuya kwakulo mcimbi uba uMzukulu akayi. It is what it is guys. Imbi iyakraka injalo. Enkosi kakhulu ngokundijoyina. Please share your views on comment section. Like and subscribe. Bye.